Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Sethanda ukubingelela abazalwane bonke. Oh Jesus, hallelujah. Kwelihle igama lomfeli wethu Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyabingelela izitha ikaSathane. Kwelihle igama lika Jesu. Hallelujah. Amen. Siyabingelela abantwana bakaNkulunkulu. Kwelihle igama lika Jesu. Hallelujah. Jesus. Siyabingelela bonke abantu besifazane abakhona ngegama lika Jesu. Hallelujah. WaseNazaretha. Jesus. Siyabingelela imbokotho. Hallelujah. Siyabingelela abantu abanamandla. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyabingelela abantu abahle. Kwelihle igama lomfana wethu Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Sizothwala inyanda. Oh, sizothwala inyanda. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sizothwala inyanda. Oh, sizothwala inyanda. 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 Sizothwala inyanda. Oh, sizothwala inyanda.
Ngesishoni bazalwane kabili kathathu sithi sona phakade uJesu kusenguye uJesu
Hallelujah. Jesus. Sesizoyezwini lenkosi bazalwane. Sizohlabelela sidumisa uNkulunkulu. Simnikeza udumo yena yedwa. Hallelujah. Simnikeza udumo yena yedwa inkosi yamakhosi. Emisiwe ukuba ikhothangelwe yena yodwa. Hallelujah. Hallelujah. So you are Alpha and Omega. We worship you. You are Alpha and Omega. You are Alpha. You are Alpha. We worship you, Lord. We worship you. You are worthy. You are Alpha and Omega. You are Alpha. We worship you. We worship you. You are Alpha and Omega. You are Alpha. We worship you, Lord. You are Alpha and Omega. You are Alpha. You deserve the highest praise, O God. Unkulunkulu wena wedwa abawethu namandla onke
wethu. Receive your order, Lord. Sesizozizwe lakho. Siyabonga Nkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga. Siyathobisa. Siyabonga wethu. themba lethu. Sinikela inhliziyo yethu kuwe. Ukuba ibambe izwi lakho. Siyabonga wena oyisikhathi. Ukuba igcine izwi lakho. Nkulunkulu wethu onamandla. Nkulunkulu wethu. Khuluma phakathi kwethu. Nkulunkulu wethu. Profeta phakathi kwethu. Nkulunkulu wethu onamandla. Sithobela izwi lakho. Baba wethu sithobela ukukhulu kwakho. Nkulunkulu wethu ongcwele. Ngegama likaJesu. Wasenza izwi lakho. Hallelujah. Wena wedwa. Nkulunkulu ongcwele. We worship you. And honor in the mighty name of Jesus. Singashayela uThixo wethu izandla. Sisamukela icebo laNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. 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 Utumo malube guwe oh utumo malube guwe Yesu tumo malube guwe malube guwe
All glory and honor belongs to you forever and ever. Winkosi engcwele nephakeme nenkulu kakhulu. Oh Jesus. Umhlaba namazulu kungokwakho. Hallelujah. Yonke inkazimulo esezulwini, inkazimulo esemhlabeni, Oh, thank you. inkazimulo engaphansi komhlaba ingeyakho. Izulu lihlalo sakho sokuhlala. Wena bisile inyawo zakho wayinabisela emhlabeni. UnguThixo ogcwele, uNkulunkulu ophakeme nomkhulu kakhulu. Ezulwini kulawula wena, emhlabeni kulawula wena, zonke izinto zilawulwa nguwe. Wena uNkulunkulu ongcwele nokhazimulayo, there's no one like you, Jesus. We honor you and we praise you. uNkulunkulu ongcwele nomkhulu. You are supreme God. Ezulwini uwe, emhlabeni nguwe. Sibonga Baba ukuthi konke okukhona, okubonwa nokungabonwa kulawulwa nguwe. uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu Oh othembekile. Jesus. Uyithemba Hallelujah. labakholwayo, ithemba labasindisiwe. Uyinkanyezi yobusa, uNkulunkulu omkhulu kakhulu. Sikunikeza udumo lonke Nkosi yenkazimulo. Sikunikeza inkazimulo yonke nobukhosi njengoThixo. Siyakuphakamisa. We exalt your name. Ezulwini uNkulunkulu wami idala zonke isezulwini sikhazimulisa wena. Okusemhlabeni ngelosi abantu bakhazimulisa wena. Konke ilwane zasendle nakho konke imifula mayiduma idumisa igama lakho. Inyoni zezulu, imimoya yonke mayinyakazisa isihlahla itshela wena ukuthi ugcwala. Akekho onjengawe kephephela, akekho ofana nawe sula mashete, akekho alingana nawe. Wena wedwa uyaphila uyamangalisa. Uwe uNkulunkulu ngaphandle kwakhe akekho omunye. Uwe usomandla ngaphandle kwakhe akekho uThixo. We exalt your name, we worship you, we glorify you, we magnify you. Thatha udumo lonke njengoThixo, thatha udumo lonke njengoNkulunkulu. Indalo yonke mayisho ukuthi wena ungcwele. Izidalwa ezisezulwini mayikhumule imixhele yazo zibeke phansi. Sisho wena wedwa ukuthi ungcwele. Sihlanganyela namakherubhi namaserafi ukusho wena wedwa ukuthi ungcwele. Ungcwele ngoba ungcwele, ungcwele ngoba ungcwele, ungcwele ngoba ungcwele. We bless your name you tonight. We worship you tonight. We glorify you tonight. We are God Almighty. uNkulunkulu wethu onamandla onke. Udumo lungolwakho. Izibongo zinge zakho nenkazimulo. We give you blessing and glory in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. We praise his holy name. Hallelujah. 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 Umuntu athatha ithuba elihle nelikhulu kakhulu. Asiqale ngokubingelela umoya ingcwele isithandwa sebandla. uNkulunkulu omkhulu nomangalisayo. We all understand ukuthi umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakhe. And siyabuza ubukhona kaNkulunkulu is so very much strong in this place. And kuyezwakala ukuthi amazulu aphakathi kwethu, we are not alone. And ngiyafisa ukusho ukuthi umoya ingcwele isithando sethu, he is the God and uNkulunkulu omkhulu okhona and uhamba phakathi kwethu. As I'm speaking, I feel his presence and I feel his glory. Ngizwa inkazimulo yakhe enkulu nenamandla, ngizwa umdumo omkhulu onamandla. Angidlulisa ukubingelela kwami ke okuyispecial. Ngibingelele ubaba umpostoli uNyandeni, umholi weNtshukumo, mhlawumbe umuntu ahloniphe udokotela uJason Nyandeni, okungubaholi nabazali bethu kwiNtshukumo. Siyabingelela i-executive yonke yeNtshukumo, leadership yonke yeNtshukumo, nabo bonke abangcwele abalandeli beNtshukumo. Sithi nje molweni, sanibonani, dumelang, siyanibulisa, sithi kini ngegama lika Jesu sanibonani, egameni lika Jesu Kristu. Mhlawumbe umuntu akasho okufishana ukuthi umpostoli Mbuyazi lo seshowe SD, ngiyakholwa ngisindisiwe uJesu Kristu inkosi, ngihlanganile naye and amandla akhe agijima egazini lami as I'm speaking.
So siyafisa ukumbonga uNkulunkulu ngale platform. Siyazi ukuthi siye enyangeni yabantu besifazane. uNkulunkulu we understand ukuthi uNkulunkulu umenzile umuntu wesifazane waba special. Sonke siyazi ukuthi bangabanye babantu abahlonishwa kakhulu amaZulu. Futhi sifuna ukuthi umuntu abonga amagalelo namava abo kwi-ministry. Siyazi ukuthi i-ministry iphakanyiswe abantu besifazane ngomthandazo ngokukhonza ekuhlukahlukene uNkulunkulu ebasebenzisa. So siyafisa ukusho ukuthi siyabahlonipha ngendlela eyisimangaliso. Bahlala benkosi ngaphandle kube simosha isikhathi asambeni siye encwadini yabaseFirst chapter number 5 verses number 27. Ephesians 5, oh God, verses number 27. Ephesians chapter number 5 verses number 27. I'm going to speak something uNkulunkulu ayibeke in my spirit, very short. Then Mesatina Sonka Sasiyathandazan, because I've got a very special message from the Lord. uNkulunkulu awubeke emoyeni wami. Let me just read it in Zulu. Egameni lika Jesu. Ufundeka kanje ukuzazimisele ibandla elinenkazimulo lingenahlisa nambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. Verses number 27 ukuzazimisela ibandla elinenkazimulo elingenahlisa nambimbi nanto ke enjalo kodwa ke ibandla libe ngcwele lingenacala. Namhlanje bengifisa ukuthi sikhulumeni shortly ngesihlokanyana nje esifishane esithi Holy Spirit for Glorious Church. Mhlambe ke ngifuna sikhulumeni kanjalo sithi Holy Spirit for Glorious Church. Mhlambe masingakhuluma sibeke ibe simple sithi umoya engcwele usemsebenzini wokuba presente ibandla elinenkazimulo. Sikwi season la khona uNkulunkulu efuna ukwathulela umhlaba wonke a presente ibandla lakhe. Akatshela umhlaba wonke ukuthi makukhulunywa ngebandla lika Jesu kukhulunywa ngani. Ngoba mhlambe ke abaningi balidefine ibandla lika Kristu ngeindlela ezihlukahlukene. Wonke umuntu ungamnikeza imicrophone akukhulume ngebandla noma ukhulume nje ngabantwana bakaNkulunkulu kukhona into angayisho. Mhlambeni enye engakwenza ube right, enye mhlambe yayo ingakwenza ungabi right. Kodwa ke akwesiphumeni ukuthi abantu bengathini ngebandla. Mhlambe kwesibukeni lento ukuthi yena uNkulunkulu umnikazi walo ibandla uthini. Mhlambe umuntu kuzakhuluma into igcwale kuzwakale. Singaqala kuyo lento ukuthi ibandla lingelika Kristu ngoba inyaniso umnikazi webandla uKristu. Ukube bekhona indlela yokukhuluma la ikhabe ngizokhuluma into ethi akekho umuntu owazinto kangcono ngaphandle komnikazi wayo. Umuntu ofuna ukwazi ukuthi ibandla liyini futhi ibandla lungubani sengathi angamvakashela uKristu umnikazi walo ngoba lithi iBhayibheli huye uKristu uyinhloko yebandla mase lithi futhi uKristu yena qobo lwakhe uyisisekelo sebandla. Uma sikhuluma ngebandla sikhuluma ngento kaKristu into engavelanga emqondweni womuntu. Yengimezwe nje abantu bekhuluma into abangayaziyo bekhuluma ngebandla. Ibandla livele emqondweni wendoda alivele emqondweni womuntu alivele futhi ezihlakaniphini alivele kuwo wonke ama-philosophers esingase siwacabanga emhlabeni. Kodwa masikhuluma ngebandla sikhuluma nge-institution eqhamuka kuKristu umnikazi walo. Mhlawumbe kube kukhona isikhathi sokukhuluma la ikhabe ngizochaza ukuthi ibandla walizala ngezwi lakhe. Lithi iBhayibheli sizelwe ngembewu engabuni. Ibandla yilolu hlobo oliswele ngembewu. Zonke imbewu ezinye siya-expire siphelelwe isikhathi. Kodwa masikhuluma ngembewu esele ibandla sikhuluma ngembewu engabuniyo. Lithi iBhayibheli is an imperishable seed. Imbewu engabuni. That's why kuthi angikhulume ngisho bazalwane ukuthi ibandla likaKristu alikuphela ngoba lizelwe ngembewu engapheli. Ibandla likaKristu ali-expire ngoba lizelwe ngembewu enga-expire. Ibandla likaKristu alipheli.
Masikhuluma ngebandla likaKristu sikhuluma ngamandla akhe. Uma sikhuluma ngebandla likaKristu sikhuluma ngezikhwepha zakhe. Ulithi iBhayibheli uKristu walizala ibandla lakhe elizalwa ngezwi. Shothi ngezinye indlela sizelwe ngezwi, ngembewu engabuni, ngento engakhasheki, ngento enganyakaziseki. Noma izinto ifika inyakazisa, kodwa there is nothing that can shake the church. Ngoba ibandla liphuma emqondweni womuntu livela kuKristu. Now lithi iBhayibheli ke uma uKristu elithenga elizala ibandla walizala ngezwi lakhe, wayiselithenga walithenga ngegazi lakhe. So there is a combination of the blood and the word. Like zalwane kwebandla kunokuhlangana kwezwi kuhlangana negazi. Ngezinye indlela uJesu ulihlengile shiprasunana ulihlengile ibandla lakhe. Ngezinye indlela we were purchased, sathengwa sithengwa ngegazi likaJesu. Ayikho into ngezinye indlela mali lidele into yokuthi walithenga ngegazi lakhe. Uzama ukusitshela abazalwane ukuthi uyasona ngoba wonke umuntu othenge into uyayi-owna leyo nto. Ngezinye indlela akasekho ongasiclaima ukuthi singabakhe ngoba igazi likaJesu lasithengela uNkulunkulu. In other words, we belong to God. Noma amadimoni angathini, we belong to Christ. Uma uSathane ebuza ukuthi sibelonga kuye ngani na, simtshela ukuthi igazi likaJesu lasithenga. I feel the power. Ngithi into yasezulwini sithengwe ngegazi likaJesu. Uyas-own uJesu. Sihamba netag ebhala ukuthi sithengiwe. Anything noma ungangena kusiphi isitolo uma into yabhala ukuthi sold, kusho ukuthi awusenamandla noma ungafika namalini noma ungafika namamiliyoni. Uma into yabhala ukuthi sold, kusho ukuthi sibelonga to somebody. Awusanamandla ukuthi ungaphinda ukwazi ukukhipha something uyithe. Yinenza ukuthi uSathane abe ne-frustration uma kukhulunywa ngebandla likaKristu na ufrustrate ukuthi akasena access, akasekhona angayikhipha ukuze akwazi ukuthola ibandla. Yini lento ethi angikhulume na? Ikukhona into ethi emoyeni wami, we are untouchable. Akasakwazi uSathane ukusithinta. There's no demons asenamandla okusithinta. Yini indaba? Igazi likaJesu lisithengile lasihlenga. We were purchased by the blood of Jesus. Somebody in the tag yokuthi sithengiwe already. We belong to somebody. Kukhona sibelonga kuye kodwa kuthi angikhulume lithi iBhayibheli lesibelonga kuye akazeli akalali. Lithi izwi lenkosi ulondoloza thina ibandla lakhe akazeli akalali. 24 hours 7 days a week we serve God that does not sleep nor slumber. Akazeli akalali. Ireason ubheka ibandla lakhe usithengile ngegazi lakhe. Ibandla likaKristu abantu abazelwe ngezwi. Number 2, ibandla likaJesu abantu abathengiwe abahlanzwe ngegazi likaJesu. Ukube benginesine walk bengizoda kwesamba iwalk njengabantu abathengiwe, njengabantu abazelwe ngembewu engabuni, sambise kwabantu abathengwe ngegazi. Ushebile ekhuluma kimi la ethi noma uSathane engaqhamuka noma nani ayisenawo amandla phezu kwethu ngoba sithengiwe, sithengwe ngegazi likaJesu. Igazi likaJesu line value ukwelenza ukuthi noma yini enye engaqhamuka after that ayisenawo amandla. Lithi iBhayibheli masiqhubeka la sikhona ukuze azithulele noma kayimisele ibandla elingenkazimulo atalibale atalingcwele elingenasihlisa nambimbi kodwa ibandla elinenkazimulo. Ipurpose enkulu meshebridakosa kamoya ongcwele is to present the glorious church in the latter days. Eyinsukwini zokugcina umoya ongcwele ubhizi shepe. Kukhona into ayenza abantu bakhala ngezinto, bakhala ngezifo, bakhala ngalokho kodwa umoya ongcwele kukhona into abhizi nayo. He is about to present the church of glory, ibandla lenkazimulo, ibandla ligcwele umlilo namandla. We serve
God uNkulunkulu onamandla okupresenta ibandla ubhizi umoya ngcwele in the latter days ubhizi usemsebenzini wokwethulela umhlaba kuthi angithi mina mangikhuluma maye kuwe mhlaba ngoba umuntu wenkazimulo ibandla likaNkulunkulu is about to be presented libandla likaKristu elinenkazimulo lizokwethulwa kungekho maduzane ngoba uNkulunkulu wethu usemsebenzini ngeke icilongo likhale ngeke ibandla lihambe ngeke sife ibandla lingadiliwe ibandla linenkazimulo kuthi angikhulume ngimemeze uthi corona asindawo corona asindawo sifo asindawo sathane asindawo madimoni asindawo yini indaba sininda ukwethulwa kwamadodana lithi iBhayibheli isho nemvelo iyabubula ibubulela ukwethulwa kwamadodana yini indaba ngizomandla pho ingoba amadodana azokwethula amaduzane izwa amadodana namadodakazi azo-introduce something greater is going to happen ukuzayimisele ibandla elinenkazimulo I'm about to go ukuzayimisele ibandla elinenkazimulo so uNkulunkulu wethu usemsebenzini ufuna uku-introduce ibandla elinenkazimulo atshela umhlaba ukuthi yini ibandla likaKristu uyazi ukukhontela iphakathi kimi ngiyayizwa inamandla lento ethi ibandla likaKristu lizokwethulwa sooner or later, not sooner, soon and very soon. I want to say that soon and very soon. Ngiyamuzwa umakoti webundla ngathi uzopresentwa abantu umhlaba uzomangala ngoba God is about to present his glorious church. Lithi ke iBhayibheli ukuzazethulela ibandla elinenkazimulo elingenasihliso elingenambimbi. This is what God wants to do. Awangikhuluma kancane into ezimbili mase ngiyathandaza siyavala. Ngikutshele nje izinto ezimbalwa ozoyifica kwi-glorious church. Ibandla lenkazimulo ibandla elidominatayo is a dominating church. Masikhuluma ngebandla elinenkazimulo sikhuluma ngabantu abadominatayo, abantu be-authority, abantu abathatha over, abantu abathi mabefika bengamele, abantu abangacindezelwa izinto kodwa mabefika izinto sifike befika izinto sicindezela abanye bagibele phezu kwazo ngoba abantu abadominatayo, abantu laba befike khona kuhlehla abanye bathathe over. Yini lengizwayo izwa that the time has come and time is now for the church of Jesus to take over. Isikhathi sesifikile la ibandla likaKristu khona lizodominate, ibandla likaKristu lizophakama. Nakho ngizwa into ethi lithi iBhayibheli intaba yendlu kaJehova iyophakama iphakame ngaphezu kwezinye iy'ntaba. Lithi iBhayibheli izizwe zonke ziyawugobhozela kuyo. Yini lento ekhuluma nami ethi it's high time for the church of Jesus to rise. Ibandla likaKristu lizawuphakama. There is no demon in hell enamandla okuliphazamisa. Ulaba brose bringaso ngizwa umhlabelelo wecilongo. Uyazi njengoba ngishumayela uhlabela lapha phakathi kimi akho umuntu onamandla okuchithela ibandla. Athi abantwana benkosi abanazo ingozi uthi banjengenyoni emthini nenkanyezi ezulwini. Akho umuntu onamandla okulichithela ibandla. Kuthi angishobelele futhi mina ngithi vukani ibandla bo nilaleleni na anikabuzwa yini umoya omusha lo yini lehlabelela kipho. And this is time yokuba ibandla likaKristu liphakame. Rise, church of Jesus, rise. This is your time. This is your time. This is your time. Kukhonde khuluma nami ethi ibandla lenkazimulo ibandla lizodominate, ibandla lizothatha over, ibandla lizobuyisela ezinye izinto emuva. And this is high time. Kukhonde khuluma nami ethi ibandla likaKristu uzolibona ngani. Sengikhulumile ngakhuluma ithi ibandla likaKristu ibandla lizowuthatha over. Masikhuluma ngokuthatha over kusho ukuthi kukhona ezinye izinto ekade ihlele esihlalweni. Akaqala uNkulunkulu kwenza lento azoyenza manje. Uke wasukela amakhenane ehlele ezweni lawo namaHethi namaHivi wakhombisa isethembiso ku-Israyeli wathi hey
ngineswa ngilibonayo ngilibonela nina lunoju neyinyosi iquestion ithayibo anikhona abantu abahlala khona wathi don't worry ngalabo uma senifikile abazoqheluka kukhona into ekhuluma phakathi kwimi ukuthi this is time la ibandla likaKristu khona lizongenisa khona izinto ekade zimendleleni zimele kuqheluka izinto ekade zilivimba zimele kuqheluka. This is time for the church of Jesus to take over, because this is the season and the time for the glorious church to take control. This is the season and the time for glorious church to take control. One of the things or two before then I close, I want to say ibandla linenkazimulo uNkulunkulu uzonikeza ifavor. Exodus 12:25 and 36. You read it at your time. La khona lithi iBhayibheli abantwana bakaIsrael when they are about to go sebezophuma baye sebeye ezweni lesethembiso. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wanikeza abantwana bakaIsrael umusa kubo bonke abantwana baseGibhithe. Umusa wakhipha instruction evela uNkulunkulu wathi hey guys, akube yilona lo wacele kumhlobo wakhe isiliva negolide, akube yilona lo wakhuluma nosaceleni kwakhe ukuthi awunginikeze isiliva negolide. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabenzela umusa abantwana bakaIsrael bakhuluma nabaseGibhithe lize liveza ngesizulu lithi abantwana bakaIsrael babaphundla ngezinye indlela babashiya bengenalutho lonke isiliva negolide balithatha abantwana bakaIsrael baphuma na. Kanti ngithini pho mina lithi a glorious church kuzokwenzeka umhlola ngoba I can sense and feel unento yogobo le word transfer kusuka ingcebo kwabangalungile iphikelele kwabalungile ngoba this is time for the glorious church. Ingcebo ihlale ezandleni zabantu abaronge bayimisuse. This is time for the glorious church lokuba liphathe ingcebo kunakekelwa abampofu kushunyayela ivangeli ngamandla kushunyayela uKristu with power. Why? The glorious church is taking control. This is the season and the time for the glorious church ukuba lipresentwe. God is presenting his glorious church. As I'm closing, bengifuna ukukhuluma into ethi Zion, this is your time. Church, this is your time. Ukuba bengizokhuluma kuzwakale la ekhaya, bengizothi vuka wambatha amandla akho. Avuka wambatha amandla akho. Akube lona lo wambatha ingubo yakhe yamandla. Athi Nkosi, I can feel this is my time. Ngizwa into ethi bonke abasebecabanga ukuthi into iphelile ngebandla. Angazi ukuthi bengizokwenza le announcements official. Mhlawumbe ngizokwenza this official announcement. Wonke umuntu obecatha ibandla kuphelile ngeke ibandla likaKristu. Nomuntu omisinterprete ibandla likaKristu. I've got a message for you. Watch and see. Watch the space. Ngoba the church of Jesus is about to come out. Ngoba ibandla likaKristu umhlaba uzawulibona. Angeke sinyamalale. Angeke sikhuphukele endaweni ephezulu. Sina uJesu angakalekhuli ibandla lakhe. Ibandla lakhe lizawuphakamazeka. I want to pray with everyone. Mhlawumbe omunye uthi hayi nompostoli ngiyakuzwa kodwa ngikuzwela kude. Bengizothi kuwena I want to pray with you. Come close. Jesus is about to do things ongekho umuntu onamandla okuzenza ezitholakala kuJesu yena yedwa. And secondly, ngicela ukukhuluma nabo bonke abasebephelwa amandla. Abanye baze bagive up, baze bakiyeka la mhlawumbe nokukholwa. Abanye bahamba ngepace slow. Sakhanjwa kancane, just one step. Akusahambeka kusakuyeka phambili. I want to talk to you. Get ready, stand up, because this is the time for the church. Okade ibukela phansi ngoba umzalwane. Bengizothi mina yey, phakamisa isifuba usiphakamisele phezulu. Ngoba ngathi izinto ziyaguquka amatafula yaphenduka kune turn around kunezinto ezenzakalayo. God uzothatha lo kade esemnyanga ambeke emsamo athathe lo kade engeyilutho amenze utho. Izwi likaNkulunkulu lithi anikuba semsileni umthethweni niyakuba sekhanda. Singabantu abalapha phezulu asibona abantu baphansi. God is about to do something great. I want to pray with you. Mhlawumbe omunye uthi apostle njoba ukhuluma nami
Angaze ngithengwe ngegazi, angaze ngithengwe ngegazi lika Jesu. Omunye uthi Mpostoles, you are talking to me now. Angizalwanga ngezwi. Ngicina ukuzalwa nje abazali bami kuphela kodwa izwi likaze lingizale. Bengifuna ukuvula lithuba before I pray. Mhlobo wami, I want to introduce you to Jesus. That's why masikhuluma ngebandla ngishilo ngathi ibandla lika Kristu. Yilabo abazelwe ngezwi, bahlengwa bathengwa ngegazi lakhe. Now it's possible. Uthi omunye nami, yes, it's true. It is possible. The blood of Jesus can wash your sins, all your sins away. And the blood and the word of God namhlanje can give birth to you. Ube sidalwa isha. Kulombuso asingeni ngokuregister noma ke ngokujoyina, singena ngokuzalwa. Namhlanje nawe ungaba imember yefamily yombuso kaNkulunkulu. Jesus loves you so much. Don't kill yourself, don't destroy yourself. Jesus loves you. This namhlanje bengifuna uku-introducela kuJesu ophilayo. I want to pray with you. Mhlawumbe khona uthi Pastor, pray with me. I'm praying with you now. Sana inkosi Jesu. Ngena enhlizweni yami. Shintsha ukuphila kwami namhlanje. Ngenze ngibe sidalwe esisha. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uyinkosi. uNkulunkulu wakuvusa kwabafile. And namhlanje angibe ngowakho. Ngibe ngowakho phakade. Ngiyabonga ukuthola isipho sokusindiswa. Ngisaphila. Amen. Mawuthandaza lo mthandazo uthandaza with your heart. uNkulunkulu namhlanje ubhalwe encwadini yokuphila, uphuma encwadini yokufa. And namhlanje your eternity is changing. Iphakade lakho liyashintsha. uNkulunkulu uzokwenzela umusa kuphakamisa kubusisa. I want to pray with the body of Christ and pray with everyone. Father, in the name of Jesus Christ, I'm praying for my brothers and sisters in the Lord. I know that Lord uNkulunkulu wami sisiphile esikhathini la bonke kune anxiety. Wonke umuntu engakholelwa entweni ayiphethe. Omunye uNkulunkulu wami laba nalaba abanye ababona sangathi into obanikeze yona does not work anymore. But Lord, I'm praying in Jesus' name. Sizothi Zion vuka wambatha amandla. Shepherd ngahosena. Ngiyabonga baba njengoba ngithandaza ngizwa amandla obuNkulunkulu bakho. Changing the lives of people, changing the way of thinking, changing indlela kade bebheka ngayo izinto. Baba, I'm praying for the revival of the Holy Spirit. I'm praying for the revival of the Holy Ghost. Let it be the revival all over the world, all over the country. I'm praying for the revival all over the continent. In the name of Jesus, let it be the revival. I'm praying for the revival that is going to change things, that is going to change the status of everyone. In the name of Jesus. So that umhlaba wonke uzokwazi there is only one God and only one intermediator, King Jesus. I give you glory, Lord, and honor, praises and worship. In Jesus' mighty name. Amen. May the good God bless you. uNkulunkulu anisikelele anibusise ngegama lika Jesu. Amen. Asithola umhlabelo wendumiso, then we close. Amen.